Esine, angitshele. Ingane yakho ayikwazi ukudla kahle. Ngayidla yaxhafuza nje sidala. Hawu kahle, thulani iy'ngane zidla noma kanjani nje. Yazini, leli vezandlebe lakho lingibona ufundisa udliwa kanjani. Kona washo wazi uma kudliwa kuhlala ney'ngane kanje kusofa. Wena, hlala phansi. Sithandwa sami kodwa awukwazi ukuthi ungakhuluma nengane kanjani. Le ngane kuyafana nokuthi yakho ufuna ukuthi ikubheke kanjani ngempela. Lalala wena Sine. Yabona mina akunangisho neyodwa ingane mina. Indaba ukuthi wena uzangimithela abafana la emnyango bese uyabuthi ingane yezethu. Qamba ushilo ke la kumina yezwa mina ngithanda wena mina hayi ingane. Thulani wathi uyangithanda. Kufanele uma ngabe ungithanda ungithande kanye nayo le ngane. Uma kuyicala ukuthanda wena wedwa hayi sesingamane siyeke. Hawu sithandwa sami bengingasho ngaleyo ndlela ngicela ukuthi ungagxumeli leso sinqumo ngiyacela ngiyaxolisa uma uthi ngonile. Hawu. Mntanami. Kangena ukhala kwenze njani? Usekwenzeni uThulani? Hayi cha baba uThulani angenzanga lutho. Mntanami. Akwazi ukuthi akwenzanga lutho ekubeni ngiyakubona uyakhala. Yini kwenze njani? Khuluma nami. Uyazi ungakhuluma nami. Yazi baba, uThulani ukucacisa ngayo yonke indlela ukuthi u-Eidla ngifuna la enyathele khona. Eyi yebo ngiyavuma uThulani indodana yami kodwa indlela enza ngayo ayi ayingiphathi kahle neze. Ngizothini kimina owazifaka kuyona yonke lento. Kungani ungaqhubeki nempilo ngoba uyambona ukuthi hayi akakunikeza inhlobo inhlonipho. Baba ngeke uzuyiqonda uThulani ngiyamthanda. Hayi kuzomele niyixoxe lento yenu. Hayi kodwa nami hayi ngiyakuthembisa ngizozama. Ngizozama. Ake sithembe ukuthi nawe uyoshintsha ngelinye ilanga. Wesley! Sli! Khawuphume ntombazane. Yebo. Ntombazane ithini into yakho yerent? Ma imali yakho ngizoyikhokha ubekezelele kancane. Okuncinci kangakanani Sli? Izinyanga zintathu ungarenti uhleli mahala endlini. Ma uyazi ukuthi ngiphelelwa umsebenzi ngisazozama ukuthi ngifuna amatoho. Yho ngeke ntombazane kudala nto inyamezela ndokwazi ukuyilinda le nto yakho khawuphume. Phum! Uthi isikhwama sakho. Ma ngiyacela. Funa wonke amasana akho sisi. Uphume undiphumele apha kwam. Ma andinokwazi ukwenza le nto kaloku. Lithi ixesha sisi. Khona abantu abafuna izinto. Mamela into ozayenza ke ngoku uzothatha esi sikhwama sakho uphume noma uye ngaphi sisi apho uzawufika uhlale khona mahala. Ezi zisaleke sisapha endlini impahla ndizozidayisa ukuze ndizokwazi ukhava imali yezi nyanga zonke ezintathu ungarenti apha endlini. Ma kodwa ngizoyaphi? Anandaba, ubuye ngaphi? Uzobona nawe sisi umdala umdala mawungaka. Uzozibonela uphuma ubheka ngapha nodlala wena mna. Hayi bo, nansi intombazana bo. Tshi. Ndilingiwe. Hawu, Ntomba. Wena mashobani kamselekazi. Hey. Wena. Hey. Yazi wena unyoka zalanga wabola mathu. Kunjani makunjena? Hawu. Baba, nginjani manginje? Nginjani nani? Awusho Thulani. Ayikho into ongayenza empilweni esile kunokuba udawe utshwala kanjena nabangani bakho. Awusho mntunga. Into efana nando ebuza umuntu engingayenza. Into enjani uthi uyofuna umsebenzi? Mina Wena. ufuna umsebenzi. Mina ngine timer mina elineyimali ezinzima. Imali zakho uma zingadliwa yimina zizodliwa uba. Lalela la. Uyabona ezami imali ezami ngayisebenzela. Wena kufanele uhambe uyofuna umsebenzi uyosebenza imali yakho. Kahle phela we Mntungu ngiwanyusa umoya. Ngilambe nokulamba akuphekiwe yini kanti la ekhaya. Mama ushane kona lokho kudla kupheka ubani? Hawu Mntunga ngisho umfazi wami nje lana ntombi yami sineke. Uyena bamaphekela akaphekanga nokupheka uhamba nawo ukudla. Phela ingane zemjondolo niyalamba akusiza nje nami lokho ngakucosha ngakuzisa la endlini. Uyazi Thulani lengane odlala ngayo iyakuthanda. Kodwa wena udlala ngayo, udlala ngayo. Awu, Thanda thanda intoni oyithandayo la into engekho leyo. Thandi. Yolale kudla kukho. Yebo. Hawu, Sleo, unjani ke? Sle mngani wami. Sahlaselwa wena ebusuku kangaka ney'khwama ey'ngaka kwenze njani? Eyi kubi umastendi ungixoshile njengoba nje ngiphelelwe umsebenzi. Hawu Sle. Mengicela nje ungifihlise ikhanda iy'nsukwana nje. Oh, ngiyaxolisa ngokwenzekile. Yo, somisa kanjani kodwa la endlini ngoba phela uyazi ukuthi nami angisebenzi and ngiphila ngeqolo la elihle somisa kanjani mase sebathathu? Ngiyakucela oh kuzoba yinsukwana nje kuphela. Eyokudla sobona ukuthi somisa kanjani. Hey. Ngiyakuzwa mngani. No, ayikho inkinga ungahlala. Sesobona ngempela ukuthi sithathani sihlanganisa nani. Ah, oh ngiyabonga. Ngiyabonga oh wangisiza yazi bengithi ngizolala phandle ke. Hayi bo ngeke bungeke phela uzolala emgaqweni oh ngikhona bese ngamane nje sihlupheke sonke la. Ubusuke wadla nje kodwa? Eyi ungayiphathi ke ukudla. Selokhu nje ngikugcine ekuseni. Asike sikhululeka ithi ngikwenzele manje vele sekulungile. Thulani, uyaphi? Hawu baba, ngisathi ushaya umoya kancane. Ekuseni kanje? Usho ukuthi ayikho into ongayenza njani umfana lo uclean igceke nje njengamanye abafana. Hawu ngeke ke baba. Ngalapho ke mina ngiclean igceke. Khuleka mina baba. Mangibuya ntambama ngizobuya noSine esisebenzi sala ekhaya. Uyena ozobe senza konke lokho. Oh lo meze isigqila sakho. Owangikhumbuza sakhuluma ngoSine nje. Ayohlala phansi. Hawu. Ngiyathemba ukuthi le ukhulume ngale ngane yasemjondolo. Ewu Sine. Thulani. Yabona mina ngubaba wakho. Ngeke ngikulahlekise. Kuthi indlela ophethe ngayo Sine ayingiphathi kahle. Baba awungitsheleka. USine mhlambe usegijima uyothi ngimenzeni. Thulani. Umuntu wesifazane akaphathwa kanje. Umuntu wesifazane uyahlonishwa. Baba, mina ngeke ngihloniphe uSinebe. Lo okubona ngifile la kumina. Okokuqala wena baba wena uhlangana phi nezindaba zethu wena? Kade sakudluleza kwesikhathi. Uyikhehla ugugile manje. Hawu baba, khuluma nobaba kanjani? Usungaze ungishaya. Ungishayele leya ngane yasemjondolo. Buka nje umuntu usashaya ngamakhehla. Ukusho kubani lokho wena? Uyadelela wena manje. Ye wena ngane, nekhanda elikhulu. Besofoxa ubabona yazi ukuthi imalini. Kona uhluna usofo nje. Kungani ukhulume nengane kanjena indaba ungayitsheli kahle ukuthi ayehlike kusofa. Alala wena sisi. Ngeke ngitshele ukuthi ngikhulume ngithini nengane, yezwa? Okumele ukwenze wena njengamanje. Thatha lesihlonga ndlebe lakho uphume lapha nemgaqweni uyolifunela uyise wakho. Uyezwa? Thulani usungaze ukhulume nathi kabuhlungu kangaka. Uqala vele ngiyazi. Wena ongithandi wena. Uthanda imali yami. Uyezwa? Ngiyakwazi lokho. Thulani mina ngikuthandela imali. Nawe uyakwazi lokho. Okay, uma ukuthi kunjalo avele sihlukane. Ngibone ukuthi uzodlala. Qonda ukuthi lokhu sihlanganisile kuphelile. Hamba nesihlongandlebe lakho manje. Ngilungile. Ngizohamba. Kunjani kodwa wahlala wanengane kanjena uyakhala futhi yini kwenze njani? Baba uSithulani usixoshile, baba usixoshisa okwezinja. UThulani lona useyindoda. Yabona ngifuna ukumfundisa isifundo. Kahle kahle kwenzekeni? Uthi akasafuni lutho baba ezohlanganisa ezomhlanganisa nathi futhi akasifuni ukuphinda sibone lapha kaKhumalo. Eyi. Kodwa nawe ngakutshela ukuthi awuqhubeke nempilo yakho. Kodwa manje wangangilalela. Inkinga baba inhliziyo kayiphakelwa ngiyamthanda uThulani. Kodwa ke uzibuza umbuzo nje ukuthi yena uyakuthanda yini? Uyazi ukuthi Sine wena uyingane enhle kabi. Baningi aba abantu abangafisa uba sempilweni yakho. Kodwa unayo imali yokugibela. Cha baba ngazi ukuthi ngizomisa kanjani. Hayi, awuthi ngibheke. Mina ngigibelani nengane emgodweni ekhaya. Ngiyabonga kakhulu baba Khumalo. Kodwa uThulani uzongithola kahle ngifike ekhaya. UThulani, Baba. yini le engiyizwayo ngawe? Hawu baba, yini? Wena Thulani uyisilwane futhi angeke usaphinde ulungiseke wena. Baba ngiyathemba ukuthi ubungididizanga awungidizela uSine. Thulani, uNkulunkulu wakunikeza umuntu okuthandayo. Kodwa wena uyamdaqaza nje. Hey, baba, usikwazi ungithethisa ngamdizela uSine. Lo muntu ondizela naso even ngisho type yami. Ake ngibuze Thulani. Wawushelelani lengane kalozokuudla lengane? Usubuza ibhasi ibhaliwe ke manje Mthungu. Wazi kahle, ngangimshelela ukuthi ezela ekhaya azosiphekela, asiwashele. Phela mase ngikhathele udla isinkwa every day. Thulani. Kuzomele uyoxolisa kule ngane. Uma ulokhu uyikhalisa, uzosibizela amabhadi. Hey, ekaba ngidakwe enhlobo nje katshwala. Ngize ngisuke mina la ekhaya, ngiye emjondolo, ngiyoxolisa kuleya ngane. Uyazi ukuthini baba? Ukuthi leya ngane uyayifuna, ufuna ukuyenze yakho, vele uyithathe. Hayi ngako uthathwe yini? Sne, kwenze njani? Selokhu ubuyile nje, unelwini uyagulana? Cha, unge-right. Iy'nkinga nje ey'ngatheni. Hawu, oh, iy'nkinga zani? Uyazi ukuthi ungakhuluma nami. Angikuthandi nje uma ungekho right. Kwenze njani? Yazi mngani, kunalo mfana engithandana naye and ukubeka ngokucacile ngazo zonke iy'ndlela ukuthi nje akafuni noma ayibone ingane yami and angazi ukuthi ngimise kanjani leso simo ngoba phela ngiyamthanda. Sne, oh. Uthandana kanjani nomfana ongayithandi ingane yakho? Uma kuwukuthi lo mfana ukuthanda ngempela, befanele le ngane le ayamukele ukuthi wena nengane. Mina ngibona engathi lo mfana udlala ngawe nje. Hayi, kodwa mngani nawe uyazi ukuthi kunzima kanjani ukuthola uthando la ngaphandle uma ngabe usunengane. Kodwa sithandwa akusilona uthando leqiniso lolo. Mina ngibona ukuthi nje uvele dene umyeke lo mfana uqhubeke nempilo yakho. Wesley, sikhuluma ngothando la. Uthanda akusiyona nje into ongavele uvuke ekuseni uthi hayi isiphelile. Uvele uvuke ekuseni uthi umuntu awusamthandi kanjalo nje. Kodwa oh phela kuzomele uncenge inhliziyo nawe oh. Uzame nje lo mfana ukuthi umkhiphe enhliziyweni uqhubeke nempilo. Ngizobona Sli. Kodwa uke wadla namhlanje? Phela mina ngiphekile namhlanje. Angikulambele kwaloko kudla. Oh, ngabizwa elihle lapha ngaphandle wenzele yena mina nje ngifuna ukuphumula. Hawu oh, hayi uzodla ke shame. Uzodla ngenkani. Uye kwindawo elokhu ucabangana nale ndoda yakho. Knock. Yebo. Awu, sabona sisi. Sawubona bhuti. Ngakusiza ngani? Igama lami uThulani. Umjita kaSne. Oh, Thulani. Mina igama lami nguSli, ingane yaSne. Awu ngiyabonga ukwazi sisi wami. Ngicela ubuza ngingamthola yena uSne. Oh, uSne usaya esitolo. Yazi uthe ukhuluma ngawe uSne, bengingazi ukuthi ukhuluma ngendoda enjengawe. Hawu kanjani manje? Phela wena uhandsome. Yazi nje uthe nje ekhuluma ngawe bengiyitshela ukuthi nje ukhuluma ngalamaphara la emjondolo. Phela wena uyi-type yakho. Awu. Hayi akazi ngathi inhlanhla leyo ngathini kodwa hayi ngiyabonga sisi. So uyabuya vele uma ngelihle. Yebo uyabuya manje. Okay hayi ngizomlinda. Bye. Ufunani la wena? Awu mazi yami uyaphila kodwa. Thulana ngithi wena uthe awufuni lutho ezokuhlanganisa nami manje usula ulandeni ngempela? Cha phela hlisa umoya. Kahle kahle ngikuzele la kuwena. Ngizothi yobe ngokwenzekile. Ngiyayisola impela ngoba phela manje wena uyisithandwa sami. Ngeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakho. Yabona nje ungabikho kwakho kwenze into zawese. Uyazi ngiwashelwa wena ngiphelelwa wena. So ngicela ubuyele ekhaya sithandwa sami. Qala uyangithembisa ukuthi uElihle uzomthanda njengoba ngithanda nami. Akubuzwa lokho. Obvious ngizomthanda. Ngimthathe njengengane yami. Empeleni kade ngikukhumbula ngiyakuthanda. Ah, Wena umuhle kakhulu ke mosudiniwe. Baby ngiyakuthanda. But ngizokubona khona ngisaphuthuma khona. Hawu ufika nje usuyahamba. Kodwa ngizokubona khululeka. Ngiyaxolisa. Alright, uhambe kahle. Okay baby. Qoka Khumalo. Hawu. Ngena nsokoza hayi. Hey. Hey, uyaphileka kodwa Mbulaza. Hey. Ngiyaphila wenzuza. Hey. Isikhathi esingaka ndoda. Kade ukuphi? Hawu hey, kade ngimatasa umsebenzi bafo. Hey. Umsebenzi. Umsebenzi. Hey. Waze wadlala ngomsebenzi. Ungaka. Hawu, awukahle ndoda. Kanti ngingakanani? Yazi kodwa weKhumalo, kwakusiza mfowethu ukuthi uphunyelwe nje imali. Bukusuleke kanjani? Usho kanje. Hey. Ah wendoda nginethezekile futhi nje bafa angiziboni nje futhi ngibuyela kumlungu. Usho kanje? Hlobo. Hawu uyajabula baba, uyajabula. Manje-ke sisalane kwezomsebenzi. Awusho. Umfana kuThulani. Ukakucabange kodwa ukuyogcina umsebenzi noma? Wa. Usho lona ugijimisana amantombazane nje notshwala into ayaziyo kuphela nje into ayaziyo nje. Awu. Yazi weKhumalo, usenziwa ukuthi usemncane lo mfana. Usemncane uzokhula ibone impilo ukuthi injani. Uyokhula nini ilanga lishona nje? Ngoba ilanga liyashona phela. Ya liyashona ilanga kodwa hayi uzoyibona impilo izomqoqa. Hayi. Hayi akasithembe. Ah sethembe kanjani Mbulaza sithembe mfowethu. Ubezothini lo muntu wakho? Ubezoxolisa. Wamxolela? Hawu ngimxolele oh phela uThulani isithandwa sami futhi akukho kuhle ungaxoli umuntu mangabe exolisa. Yazi bengingazi ukuthi mina nginomngane odinga udokotela. Ungamxolela kanjani umuntu ekubeke kwacaca ukuthi akasakufuni empilweni yakhe? Hayi bo Silise kuyipast konke lokho angithi ushilo ukuthi uyaxolisa. Hayi. Hello? Unjani my type? Ukhuluma nobani? Ukhuluma noSli, ingane Sne. Oh, okay. Inamba yami kusho ukuthi uyithathe kuSne. Ya. Bengifuna ukuzwa izwi lakho nje hemsami. Akunankinga. Ya, lalela uyazi ngithe uma ngikubona ngachazeka mamazi. Kunganjani sibonane noma kusasa? Oh, akunankinga. Ngizozwa ngawe nje kusasa. SSD khawutsho mfazindini qabela esitokfeleni kubhatalwa malini kule nyanga? Bekuthiwa kubhatala u-500 isithandwa sami. Sibhatala u-5 kule nyanga nje. Gawusha, ubungayangani kade emithingini wena? Hayi mazwane sisi bendingayanga kaloku kweli xesha ndibhizi kaloku apha endlini ndizama ukugxotha laa ntombazane yayiqashe pha kwam. Hayi bo sisi. Intombazane igcine ingayikhokhanga imali yerent. Hayi kaloku sisi wagcine engakhokhanga laa mntwana. Ndimnyamezele sisi iinyanga zintathu engabhatali. Bendizawuthini ke mna? And kwakumele ndibe bhizi uba kwakukhona umntu ekufanele engenile emalanga kwangalaa mini. Hayi sisi, bekufuneka ungamxoshi. Bekungafanele umxoshe, bekufuneka uqale ulinde. Mhlawumbe khona into ebesazolithola. Emazwane sisi kodwa bendizolinda ixesha elingakanani. Wena ke ngoku kuthiwa ubundim wena ubuzawuthini? Naba bantu bafuna ungena endlini ndidinga imali, beza benza thini? Kodwa ke sisi unyanisile. Ndivumelana nawe apho. Kaloku nawe libhizinisi eli. Udinga imali. Ulihambile sisi. Abantwana balambile. Kumele upatanisile wayenza le mali. Xa kungasazi ukuba khona nto ingenayo ke ngumastende, just imagine uzophila mpiloni. Sisi uyazi uba yeyona nto endiphila ngayo kaloku le. Ayikho enye into endiphila ngayo mna ngaphandle kwale miqasho sisi. Wesley, oh, ngisahamba. Ngizobuya ntambama ngisathulana. Ufuna ukuxosha futhi? Awu kahle Sli, oh uThulani useshintshile. Hawu. Unenkinga ke wena Sne. Mawazi ukuthi umuntu ushintsha ngosuku olulodwa nje. Lalela Wesley, mina ngiyazi ukuthi uThulani uyangithanda. Kanti-ke futhi ngiyakholwa ukuthi useshintshile. Ngisacela ukuthi upheke ngoba manje ngizobuya late kakhulu. Hhayi-ke nami ngikhohlwe ukukutshela khona nami la ngiya khona. Yibo uyaphi ngoba phela wena wazi muntu la? Ngiyosha umoya nje ngibona indawo. Akukho indawo eyitheni la. Ayi okay, kulungileke. Hhayi, futhi siyobonana ntambama. Ya, ngizokubona girl. Bye. Hawu wasiza wafika Sne. Yazi newashini eningi kangakanani lapha nekamereni. And ngicela uvele ungiklinele nekamera lami, kahle vele uklinele indlu yonke. Kubukeka sengazuthi unendlela kodwa. Ya khona ngiphuthuma khona but ngiyabuya. Hawu Thulani ngifika nje wena usuyahamba. Manje ufuna ngithini? Ngihlale la, gqoze nami emehlweni. Cha sithando sami angilwi, bengisho nje. Okay, ayikho inkinga. Akuclean. Yazi izolo sithandwa sami. Ngithe ngikubona nje, ngasho ngathi awu madoda. Nayi type yami. Ngempela sithando sami. Okungijabulisa kakhulu ukuthi nje nami sengizoba naye umuntu engimthanda ngeqiniso. Ya kona nami nje ngithe nje ngikubona ngavele nje ngavevezela. Ukuthi ushaywa yini ke wena? Bengibona uhandsome engaze ngakubona nje sithandwa sami. Ya, mncezi. Kodwa nawe umuhle baby. Ngiyabonga sithandwa sami. Usakhuluma nge-type nje usuthola i-type. Awusho uSne uhambe esefikile. Hey, ngitshela ngalo lo nje uthe efika ngabe ngimkhomba emsebenzini wasendlini kabi kabi ngathi hey obungiwashela laphayani uma uqeda ungiklinele laphayani. Awubandla uSne wabantu. Ubhizi uyagqigqizela nje lapha. Ucabanga ukuthi uzomshada kanti akazi ukuthi thina indoda sothi uzoye nayo. Ashade ubani? Mina ngishada lo wamasaka loyana. Hey, ngeke ngikwenze nalo. Wena nje ngiyoshada wena mina hayi yena. Ngempela? Kodwa phela naye unethemba nje. Uyayihlanyisa mina nethemba. Wazi uthemba ukuthi ushada. Uyabona ukuthi angimthandi nje. Okay, baby. Hawu mngani. Usubuyile? Ah, sengikhona. Oh, uhambe kahle. Ngihambe kahle. Wena kanjani? Eh, Sli, oh. Ngeke uzukholwe. Yazi ngithe ngiyafika uThulani wami ehamba. Ushilo ba? Hayi mngani, ngithi qonda ukuthi mina ngishilo ukuthi ngeke aze anginake. Oh, hayi no, ngicabanga ukuthi khona la kade phuthuma khona. Akashongo ukuthi uyaphi? Akazange azasho. Manje awusho kwena ubuyephi vele? Oh, benjengoba ngikutshelile ukuthi bengisayoshaya indawo nje ngithi ukubona abantu. Abantu. Ngoba ngithi akunayindawo eyitheni nje la. Hello? Ya, unjani baby? Ngiyaphila unjani? Hayi nami ngiyaphila. Mana-ke uhambe kahle. Yes, ngihambe kahle sithandwa sami. Baby ngicela ubuye ungifonele, angikho ngedwa njengamanje lapha. Okay, bye. Bye. Thatha Sli. Ufika nje oh usunemuntu. Yes, girl. Sihlanganile naye namhlanje. Awusho manje ngimbona nini umuntu wakho? Kahle sinena. Ngisanda kuqala nje ukuhlangana naye usufuna ukubona umuntu wami. Hayi kulungileke mngani ngizozwa ngawe uma ngabe usuready ukuthi ngibone usibani. Khululeka nje sizoshaya isikhathi. Khululeka oh. Awu, sawubona baba. Hawu. Ya ndodana kunjani? Awu ngiyaphila baba. Ya mfana wami. Hawu, awusho. Yaba nentombazana ohamba nayo. Oh, okay. Lona ke baba uSli, uSli Dlamini. Intombi yami entsha. Ngithe nje angizokubonisa baba uze uyazi. Hawu. Uzoyazi ukuthi ngiyenzeni. Hawu phela uyazi njengoba mina nayo sesiplan ukushada sinenyanga futhi sijole. Wena mfana ikhanda lakho alisebenzi kahle. Inyanga eyodwa vo nithandene. Sukhuluma indaba zomshado. Yena lo mfazi uyomondla ngani? Awu, ingani baba ngenza into oyifunayo. Wena wathi angeke udlala amantombazane. Ngithola umuntu engimthandayo ngishade naye. Ngenza lokho nje manje kuphi inkinga? Awusho. Usineke lo kade niwandivuka naye uthini ngaye? Yabona ke baba ungayifaki ke kaSine. Mina nje manje ngizokukhombisa uSine. Uwuyena okuyintombi yami. Futhi baba bona uzofaka indaba kaSine. Avele siye kanje ngoba uthanda ungathandi mina noBaby maduze siyobe siyobhala. Same baby. Hayi, soyicela ivuthiwe. Yazi sithando sami, ngimbonile nje ubaba wakho ngathi akayizwa nje lento yethu. Hawu baby ungayikhathazi ngendaba kababa. Ubaba akanawo ngisho u10% ukuthi angashintsha into esiyenzayo. Thina siyathandana siyathandana. Yazi ngimzwile nje lokhu ekhuluma ngoSnake. Uvele wangicikani kwathi nje angimphendule. Ukuthi baby uyangiconfuse ubaba. Ukuthi yini le nto ayithembe kanje lengane zamjondo lengayithanda ufuna uyithanda kwamina. Yazi nami nje asengikhathele nje ukuhlala la. Angisathandi nje mina ukuhlala nomjondo lo namagundane. Kanti khululeka ke baby. Maduze nje uzozohlala nami endlini not emjondolo. Yazi I can't wait sona sami ukuba nje ngizohlala nawe. Baby sesiyafika nasemjondolo. La angazange ngibone umngane wakhe. Sekumele ngijike. Okay, sona sami. Okay. Ube right ya. All right, babe. Awekugcineni Chomo usuze wabuya. Ya mngani. Sengize ngabuya. Hayi uyajabula uziliwe nothandwayo. Hayi mina uThulani nje hayi ngibona ukuthi akangifuni. Yazi ukuthi ungibiza uma uthi ufuna ukuthi ngizomklinela noma ngizomoshela ngeke uzumuzwe nje. Cela ukuthi sihlale ndawonye. Kodwa nawe oh kade ngakutshela ngathi hlukani nalo mfana. Buka nje thina abantu bethu basiphethe kahle kanjani. Yazi uma usakhuluma ngomuntu wakho, yindaba ongafuni ukuthi ngimbone ngoba phela sekuze kwaphela inyanga yonke ungilindisile. Khululeka mngani uzombona. Mase kushaya isikhathi. Kazi kuyobe kuyinini-ke lapho? Khululeka mngani. Themba mina wena. Yebo bafo, ngisenkingeni phela la. Futhi nje ngizohlanya. Sekwenze njani Khumalo mfowethu? Akuyena nje mfana. Usekwenzeni manje mfana? Hey wenzozi. Lo mfana phela uvula ngifika nentombi angitshela ukuthi uzoyishada. Mana wekhumalo mfowethu. Kanti umshado sekuyinto yokudlala. Uzomshada lo mfazi mayisemondla ngani? Hayi. Hawu uzoyibonela. Seyindoda phela. Hey, uthula usekhula ngempela. Hayi uzoyibonela. Uzoyibonela. Hawu seyakhula lo mfana. Hayibo. Sli nawe Thulani. Nenzani la no-two? Wena ufunani ke la? Bezobala. Asimmemanga nje emshadweni wethu. Emshadweni nikhuluma ngani? Uzwe kahle yebo emshadweni. Mina noSilize sishadile. Yes girl. Sishadile. Guys ngingenza kanjani ebuhlungu kanje kumina? Wena Thulani bengithi uyangithanda. Kusobala ukuthi ubuvele ungenza isilima sonke lesikhathi. Wena ke Sli. Ngikuthathile ngakufaka endlini yami ngakufida. Iyonto ozongibonga yayo le support yami engaka engikunikeze yona as umngani. Oh, sengiyabona. Ingakho kade ungafuni ukuthi ngibone ukuthi ubani lo jola naye sonke lesi sikhathi ngoba uyazi ukuthi ungidlela indoda. Wesley. If umuntu methithiza indoda thina siyayithatha asidlalisi. Yabona njengamanje ukodwa kumele ukwenze. Ungalokhu uyidedemisa. Uyezwa? Kumele uphume uhambe. Ukuthatha iy'mpahla zami bese ngiyahamba. Mxoshe baby, ngicela umxoshe. Yazi ukuthini? Vele uhambe manje la. Ungangithinti ngizozihambela. Thatha iy'nto zami bese ngiyahamba. Yazi, thatha la masakane akho la. Ngizokulinda la kusofa manje. Oh, sinemntanami. Namhlanje ngifuna upheke kahle. Hawu. Baba, uqonda ukuthini? Ngoba nje nje uSli upheka kahle zonke izinsuku. Lalela, ilanga elikhulu namhlanje la. Kuthi sivakashe la ekhaya. Isivakashi, Yeah. isivakashi sobala leso. Sobani, uzosibona bese sifikile. Kuleka. Eh bazokumangaza uKhumalo. Soba nezibhasi ezingama surprise. Nakho, siyeza. Yebo baba. Hey, akazi wenzala. Yeza. Hayi bo, le ufunani la? Uthula ngakhetha mina, hayi wena. Manje usufuna uzongibangisa. Awume kancane sisi, angizile kuwena noThulani wakho. Ngize kumyeni wami. Umyeni wakho. Sithando sami sofikile. Yebo myeni wami sengikhona. Mana-ke baba, kwenzakalani? Kwenzakala kanjani ukuthi lo akubize ngomyeni wakhe? Lalela. Uma wena lo, sithando sami, khululeka. Yabona ekhaya kukwakho, so ngenza noma yini. Bantu bami, uma wenu lo umusha. Baba, awukwazi ukuthi lo ungambiza ngoma wethu baba. Uma wenu lo, sesishadile home affairs, sesiqedile. Usengunkosikazi wami. Wemthumba wena. Ntombi, ufuna ungitshela ukuthi wena ushada lo engabe ngadlala ngadlala ngamthingela emnyango. Kunjalo. Nkosikazi wami. Yabona-ke la kumina baba. Soze ukubone lo wena kumina. Mina ngeke ngibize lo lesidwedwe lesi koma wami. Lalela, siyashingana manje. Isiphi isidwedwe? Isidwedwe lesi. Hawu baba, Uyadelela wena. baba, Uyadelela wena. Usungaze ungishaya ngempela baba, ungishaya usine baba. Unkosikazi wami ngesidwedwe wena. Baba ngicela wehlise umoya. Sithando sami. Niye kanje. Asante. Ubona wena. Likhe lihlaleli. Yazi Sile. Ubaba ngimazi ukuthi saba njani ngempela. Ehlisa umoya sithando sami. Sile, awazi ukuthi angihlisa umoya. Uyabona lamanyala enziwe ngubaba. Uba usebazothatha i-ex yami ayiphendule umama. Yini nje la igama layo? Kodwa ubaba ngempela uyenzeleni lento ayenzile? Hayi, ngiyabona. Yabo lokhu ngusine. Kwakuthi makufike la ekhaya kuze kumina, kufike kujole nobaba. Ingakho baba wayekhulumela nje. Futhi yazi uSine uzela imali nje la. Vele, ucabanga ukuthi baba ngathola noSine wena. Vele uzele imali vele. Ufuna ukudla imali kababa lo. Ngeke uyitholeke lento ngisaphila. Hey asilale sithando sami sanokucabanga noSine. Azongicika le ntombazane. Ye wena Sithwethwe. Ekhaya uzodla imali kababa wena, he? Cha Thulani, angizelanga uzodla imali yababa wakho. Ngizela uzoba umnuko. Alala wena Sithwethwe. Awusoze waba nguma wami wena. Uyazi uyesidwedwe nje izokusukela izinyawo bese ngitshenga lapha emnyango. Kusobala ukuthi ubaba wakho ukhumala akazange azakubona. Kuyafana. Uzothi baba uyakuthanda. Baba akakuthandi wena. Uzokwenza lento engayenza nami kuwena. Abese kushiya kanjalo. Sizobe sibone phela. Awu babe, ulele la. Yeah, hayi ngisathe ukuphumuza umzimba kancane. Yazi babe, ngishodelwa izinto zokugcoba. Hawu, manje uthi angenzeni mina? Hawu baby, nezinto zokugqoka nje ziyangishodela njengamanje. And ngisafuna nokuya esaluni ngithi ukulungisa ikhanda. Kahle kahle wena silimo ubona mina ubonani? Ubona ibhenki la kumina. Hawu Thulani, ubaba wakho unezizumbulu zemali. Kumele ngabe uyayifuna kuyena. Manje baba kumele nezizumbulu zemali, wena uhlanganaphi nezizumbulu zababa wena? Thulani, angini wena wakhetha ukungasebenzi. So wena uzohamba uye kubaba wakho ufike ufuna imali mase ubuya uzonginikeza yona. Waze wabaluleka bo. And yabona indlela okhuluma kanjalo manje nami angiyithandi. Ngiyathemba ukuthi uyigcina namhlanje. Uphinde ukhulume nami kanje. Oh. Hayi. I'm sorry sis. Kunjani? Ngiyaphila futhi kunjani? Ngiyaphila phesi nami. Waze wamuhleke. So what? Ngiyabonga ngisuka ngala kofoni. Ngakusiza ngani? Cela ngiphi inamba yakho phela. Ngale ngikubambeze liyashisa nelanga. Akhululeka ubhuti wami mina nginengane so inamba yami angizuyithola. Hawu kahle ingane ingenaphi manje kule nto le? Nanoma yini le ufuna ukukhuluma nami angeke izilunge ngoba nginengane ivela isabona. Kanti mina nginabo-ke nabashana iy'ngane ave ngiy'khonzile nje sidalwa sami. Yazi wena indlela omuhle ngayo ngakuthatha ngisho nayo leyo ngane yakho. Iphi vele yona? Uzoyenzani ingane yami? Asiyekeni ingane futhi ngiphi inamba yakho. Angeke ngize ngikwazi ukuneza inamba yami ngicela ukuthi ungishiye. Cela futhi. Njengakuphiki kuphelezele mhlawumbe uzokwazi ukuthi unginikela endleleni. Ngiyogibela ngetawuni and angihambi nawe. Khona amaphara bethu la. Ngeke uze ube right uma ngasihambe wedwa kulo mgwaqo lo. Ngihlezi ngihamba kule ndlela yakho seke wangibamba. Angikholwa. Kusobala ukuthi ngeke uze usuke kumina ngimoshele nesikhathi sami. Ngithi awungayi. Awu, baba. Oh, yathulani kunjani? Hayi, right. Yeah. Hey baba, ngize ngosizo la wena baba. Bengicela baba ukuthi ungiphe imali ngo 2.5. 2.5. Yebo. Hayi, Thulani. Hayi anginayo lo mali. Hawu. Baba ngizela kuwena ngoba ngiyazi ukuthi leyo mali imali encane ngeke ikuhlule. Empeleni ngoba usafuna impela ungiphe imali. Uthulani. Wena sunomfazi manje nesewindoda. Sefele uhambe uyosebenza eyakho imali ozodla ngayo unkosikazi wakho. Hawu. Baba, ngingawasebenza kanjani bengikwazi kahle ukuthi uyitha imali yami elinemali vele. Hawu, Thulani. Kanti wawuthatha umfazi yini wawuthi uzomondla ngani? Hawu, phela nabo baba usangipha nje ngalesa sikhathi imali. Senginowami umfazi phela manje nengimondlayo. Angikwazi ukondla wena ngondle nomfazi wakho. Manje baba awunginingi ngempela. Impela usafuna ungiphi imali baba. Ah, Thulani khohlwa mntwana wami anginayo imali. Khohlwa. Hayi, okay, fine. Awu sithanda sami. Sofikeni. Ngiyaphila. Awusho. Bathi unengane kambe. Oh hayi, empeleni ngayithatha ngayisa emakhaya ngenkathi ngimuva ngizohlala la. Okay, ya ngiyakuzwa ke ukuthi phela bengixakeka nje ukuthi mhlawumbe awuhlala ngami noma kwenzakalani. Hayi, ayikho. Okay, asambeni. Awusho kanje uthe siyaphi? Ya, imfihlo. Surprise kahle kahle uzobona wena. Safuna ukutotosa nje kancane. Okay, Mr. Surprises. Asambeni. Yabona wena. Awu, wasiza baba wafika. Yini kwenzekeni? Baba, namhlanje lapha emnyango sibona uSine ejola nomfana. Hey we baba bekungathi nje uyabukisa indlela obenza ngayo. Yabo mina baba ngine plan. Yabo mefika la kumele ivule umxosho. Uyakujolela phela manje. No, hayi ngiyanizwa. Baba usukuthini ukuthi uyasezwa? Kwabuya ngathi unandaba nje nalento. Washo wangena. Yini ngena nani mina? Hayi ungabanaki sithando sami. Ake siqunga le kamereni. Hawu, bozungitshele nini ukuthi uzothola umuntu omusha? Hawu yazi baba ukuthi phela kusakusha so bengingafuni ukuthi ngigagamele. Hayi ke, ngiyakubongela ukuthi sizowamthola umuntu ozokuphatha kahle. Engathi akuphatha kahle neniqhubeke kahle nje. Akujabulise kahle. Hayi ngiyabonga kakhulu baba. Sekuyobonakala ngempela ukuthi ifika kephi into yethu. Sli. What? Sinjani manje escape? Siwashiwe. Thulani, uma usibona isikibha ukuthi asiwashiwe, asiwashe ngani wena? Sli. Usukhuluma nami kanje wena? Thulani, engabe uyofuna umsebenzi nje njengabanye amadoda, ulokhu ubona ikibha erojiwe. Ujwayela kabi. Ujwayela kabi. Ujwayela kabi. Ujwayela kabi. Wenzani ngale moto? Weyisa. Uzoboshwa. Mina ngihlolile. Uzoboshwa. Mina ngathi indoda ke. Uzokugela ejele ngiyakutshela. Ayiziwa le. Zombulala lelanga. Kodwa uzoboshwa. Uzoboshwa. Yazi Sli, ngiyazi ukuthi awenzanga kahle kumina futhi awuzange uzube nalo iqiniso. Kodwa uyabona lento eluphila la angiyithandi neze. Ngiyaxolisa mngani. Nami nje angazi nje ukuthi ngangingenwe yini ngempela. Ngicela ungixolele. Kanti khululeka, mina kade ngakuxolela futhi angisekho lapho. Into engiphatha kabi nje ukukubona uhlezi ukudonora uThulani la endlini. Angiyithandi neze, ngicabanga ukuthi mina kumele uvele usuke uhambe la. Mngani nje ngizoyaphi ngoba nje uyasazi nje isimo sami. Kunganjani uvesane uhambe uye endlini yami? Ngempela mngani. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga mngani. Hayi, khululeka mnganami, sisonke. Ngizokunikeza ikhiye later, uza la. Ngiyabonga mngani. Wangisiza. Yazi unenhliziyo. Ngicela ukuyibuzela nje. Awusho. Ubaba Khumalo umkhwenyana wakho ngempela nishadile? Kanti lutho-ke mina noKhumalo sishadile. Sasenjela nje ukufundisa wena noThulani isifundo. Yabona phela ukuthi nje yayiyimbi lento esayenza. Kodwa-ke lo mfana lo kade ngimbona la phansi olunaye. Ngicela ungangizwa kabi mngani, ngiyayibuzela nje kuphela. Hayi ukhululeka, ukhulekani lo isoka lami elisha yini nalo sofuna ukulithatha? Ngiyadlala. Hawu, oh ngeke ngisayenza into ekanjani. Khululeka mngani, sonke sifunde emaphutheni. Ngiyabonga mnganami. Ngiyabonga. Oh. Hawu hey, Thulani, wenzani? Hawu baba. Wenzani? Baba bengithi nje ngangizoshekha isikipha sami la. Isikipha sakho? Yebo baba. Isikipha sakho siney'nyawo, sami sifike la ekamereni lami. Cha baba bengithi nje angishekhe baba. Yini? Hayi akho lutho. Yini? Ikhatshana. Ah, hey, ukuhlukumezeka lo. Ngiphusha imfezandlebe into engayizali. Angizwanga. Thini baba? Mina wafika nawe wena lana wafika ekuthwele. Uzalwa yimina wena. Ingeke ngiphusha kanjena. Baba, emva kweminyaka ngiphila nawe la ekhaya. Namhlanje uzongizotha umzali baba. Bengafanele ngisho lento. Baba, hayibo, Thulani wenzani? Thulani man! Baba, ukahle. Hey, cishe ngibulala lenja. Ishona man. Angimazi ubalekile. Ngcono sifonele amaphoyisa. Wabiza. Wabiza, wabiza. Izobuya lenja. Vele iyalamba man. Ha. Kodwa mfana wami sungazifuna ukungibulala ngakukhulisa kahle kanje. Baba, indaba baba ungafuni ukungixolela baba. Ngoba wakwazi wena baba uxolela uSine. Ngizokutholelile baba. USine bengena unkosikazi wami. Kodwa ngifuna ukunikeza wena isifundo. Ingakho usuziwa wangena la ejele. Ngicabanga ukuthi ijele lizokulungisa. Kodwa ngikakulungisa wena usenenkani. Baba, wena kuphela baba enginayo. Nami angizazi bengena imuphi uSathane. Ngicela ukunika ithuba lesibili baba. Ngifuna ukuphuma lesicele engikusona. Kwafanele ukucabange lokho. Baba. Baba. Uzongishiya ngempela la baba.